Inhlansi yethemba iziphathimandla zaseGoli ziqala umkhankaso wokukhuculula izitolo zabokufika ebezidayisa impahla ekungezona. Sesizophumula obhuti baseGoli ukusixhomela ngempahla ezingasile njalo uma behlile kuDisemba. Uphakelo Mthakathi udalule igama le-Ethiopian eselibaqedile abantu libabulala. Libulala lize libulale ngisho amaSomali nama-Ethiopians akubo. Kanti Imdeke Solutions it's a liquor license consulting esisize inqwaba yosomabhizinisi ukuthola nokurenewa ama-liquor licenses abo kalula. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma, sanibonani. Inhlansi yethemba iziphathimandla zaseGoli ziqala umkhankaso wokukhuculula izitolo zabokufika ebezidayisa impahla ekungezona. Sesizophumula obhuti baseGoli abasixhomela ngempahla ezingasile njalo uma behlile kuDisemba. Lokhu kwenzeke emva kokusabalala kwevideo lapho khona iziphathimandla zingena ngegrinder ezitolo zabokufika ebedayisa ingubo ekungezona. Uyazi sisazothi ukuphumula kancane bakwethu. Yazi sizothi ukuphumula kuzoke ukuthi ukushaya umoya siyavelelwa makuDisemba. Hawu wemshana ne emshana buka le t-shirt mshana yazi ungithenge eva le t-shirt mshana shothi manje ngithenge sentini ngiphethe abochera abayithuna say uvela ubone ukuthi kuthi angibuyisa inyongo wezwa uthi uyayibheka nale t-shirt yakhona inesandla nje sime kanje awazi ukuthi sisho ukuthini i-diesel ngalama ubheka la ngemumva iphindi inesigxivazo seGucci iVersace la ngemumva ugqoka iVersace lo muntu kodwa ufike ngetekisi la nje ngesikhathi ehle emakhaya noma uthola ulift ema-truckini buka le cap umshana uyazi le cap igqoke ubani akasakwazi ukuthi igqoke ubani uyazi le cap leni igqoke ubani ayikhumule bheka lana uyayibheka nale cap yakhona inoveranda omncane iqojem ithe yazi igqoke ubani urapulana mshana shothi manje ngibloma naye lapha esentini sibloma naye kanje uyamcavu urapulana mshana angimazi malume nithi ubani ne aniyibukela igeneration nithi ubani ne ubani nithi utawo urapula ngibloma naye kanje sefosat Sixolise nantu udaba. Uphakelo Mthakathi udalule igama le-Ethiopian eselibaqedile abantu libabulala. Libulala lize libulale ngisho ama-Ethiopian namaSomali akubo. Lokhu uyamcabanga umuntu obulala azabulale ngisho abantu bakubo. Lo muntu ngitshela ukuthi udangerous kangakanani lo muntu. Hawu lalela uthi uphakelo Mthakathi unanezithombe zakhe lo muntu lona ehlele endlini nezidumbu. Uyamcabanga ukuthi udangerous kanjani lo muntu? Hayibo. Kodwa bakwethu anishoni sekwavalweni kaSteve bafowethu sekwavalweni sisuke nje sonke sizinsizwa sihlanganise amangqushana sifike kaSteve sifike siodinyama sihlale phansi sithumiza izayi bafowethu lihambe lothenga uphuthu. Phela inyama phela ngesoyidla kanjani inyama ingenalo musuhleka wena kuhlekwe endabeni sizoyidla kanjani inyama ingenalo uphuthu ngoba inyama emnandi phela thina siyidla sibumbu uphuthu. Size lapha sesizwile ukuthi kukhona ngisho ingqongqo yakhona la okuthiwa uAlbarak okwesibili akayeke ukubulala abantu ubulala abantu lo muntu okuthiwa uAlbarak maphoyisa la ubulala ngisho wona amaSomali namaBangladesh lawa akubo uyabulala nje lo yamuntu manje ke sinezithombe zakhe ehleli nezidumbe endlini. Imdeke Solutions it's a liquor license consulting esisize inqwaba yosomabhizinisi ukuthola nokurenewa ama-liquor licenses abo kalula. Imdeke Solutions inkampani esimkantshubomvu ekusizeni osomabhizinisi ukuthi bathole ama-liquor licenses abo. Niyakhumbula kade ngikhuluma ubani kade ngikhuluma naye kanje wena kade ngikhuluma indaba ukuthi kune-bottle store engiyivulayo lapha ngasemakhaya. Ngisebenzisa bona ukuthi bangilokhuzele bangisize ekutheni ngisheshe ngithola ilicense ave kulula sibheke emaphethelweni manje ngangitshela ukuthi kuthatha isikhathi eside kanti yazi mawuxhumana nabo Imdeke Solution they are based in KZN indlela umsebenzi wabo abawushaya perfect ngakhona ngisho kuthiwa uvula i-bottle store uvula i-restaurant uvula i-tavern bayakwazi ukuthi bakusize ekutheni uthole liquor license yakho ngokukhulu ukuphazima kwezo uma kuwukuthi mhlambe uvele
wawunayo ilicense mhlawumbe ya expire mhlawumbe ezinyangeni ezimbalwa ezidlule uyakwazi ukuthi uxhumane nabo bakurenewele yona kalula kanjani yabo so nje uma kuukuthi ufuna ukuxhumana nabo uyaxhumana nabo kulezi inamba elanga ezansi noma ungene kwi website yabo khona uzobona nje wonke umsebenzi abawenzayo ave besishaya isipani sakho. Mtega Solutions, KZN Liquor License Application. KwaZulu Natal's leading liquor license consultancy. Our services, new liquor license application, liquor license renewal. Xhumana nathi ngokusheshsha. Xhumana nathi kulezi inombolo ezisescreenini. Uphinde usivakashele ku website yethu. Mtega Solutions, your liquor license partner.